Ubamba inkunzi wena. Go again. Shaya noma soba angabaleka ngisuke endleleni ithi izinsizwa Uzobatshele ngazi zithi amasosha Uzobatshele lapho sifika khona Shaya noma soba angabaleka ngisuke endleleni ithi izinsizwa Uzobatshele Ngiyabonga ngani nja yami. Uzobatshele lapho Ngitha sifika nokwasopha khona ngoba siyogadla indoda imemeza yokuthi inkukhu saphila sibenzele ilade ekuseni bese emini yeqhuma In my people's quest. Hayi ngizovela majida ayikho inkinga ukuthi nami ngifuna ukubheka irakiki la kuwumoja kakhulu. Kuku. Kuku raketi. Ayi raketi. Balo into ke ngathi iphoyisa. Hayi mina raketi ungathuki. Hey, balo. Salele. Hey. Awu. Njena. Awu raketi. Aw, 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 aw. Ngesomathi. Hamba kahle raketi. Hayi kuyancendeka ntwana Hayi yami. saphila Hey, saphila. wabe Raketi. wakhulufana wayisidudla ngapha. Hayi ngeke sho phela ukuthi uhleli kahle la ehleli khona. Hey, ngiyabona ukuthi impilo ikho. Ngithi malume ngizokubheka la. Wakhe. Hayi, hayi. Ngabe ngiyadlala uma ngathi ngiyadlala. Hayi hayi. Bapho u-anti ukhona u-anti. Hayi, anti wakho usemsebenzini. Hayi Hamba. anginankinga raketi ngoba khona wena raketi ayikho inkinga. Hey, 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 usambi impela namanje. Hayi bo, Ungakanani. leyo raketi ngilambe kabi ngihamba ngekho ngigibela amateksi Ngaze ngikushayele ugalo la endlini. Hey, Papa. It's one check, 1 2. Hey, ngabe khona nemakhaya la phela kade ngagcina. Hey, ngabe sakhona nengane ya-anti la elokishini. Hey, siyazi. Hey. Kwenzakalani manje? Imali madoda. Imali madoda. Imali madoda. Yewe usubamba inkunzi wena. Usujwayele amasimba wena. Hayi sani umoya manje. Hey mshana, awuze la, awuze. Usubamba inkunzi mshana. Yini lokho? Unikwa yini? Sesena zikhwa. Kanti nisakhona lana? Uphi ani? Hey mshana ma usudideke ngampela. Usuwaba iphala. Hey, woza la hamba la duze kwami. Ushiye la. Asambe, hamba la eceleni kwami. Hawu mshana. Usakhona umuzwa wa-anti la kodwa njengoba usuzikho. Anibhemeli kona le ungayeni. Hayi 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 man, hayi ulo uqaqaqa ini. Hayi malume sesifikile ekhaya. Oh khona ekhaya lapha. Khona malume. Ngiyabona kwakuhle nembali isacheleliwe ikhulile. Hayi ngiyabona ngiyabona. mfana. Le uvule mshana le. Adi. Eh malume ngathi kuvaliwe. Awumshana sengihambe yonke le ndlela le mshana ngizama nokungibamba nabangani bakho uzongitshela ukuthi nale ndlu igiwe kanti umshana ungithatha kanjani? Akekho umavake. Umafaka akekho. Akekho. Oh phela wasiphukuphuku uhambe emakhaya phela ezoshaya ama-chais ka-Kaizer Chiefs la Asihlale phansi malume soxoxa nje. Mama Chayela usoxoxa awuthi ngihlale la. Eh nomfana. Amathamba akasavumi mshana. Phela umavaka mshana. Wahambe ezodlalela i-Kaizer Chiefs lale. Wagcina enze njani? Wahamba kodwa waphinde wabuya, angazi wabuyisa yini. Uma ebuya mshaya shuthi njengoba nani sethi mabikuzo shuthi umshayeli wami naye phela shuthi nawe useyinkinsela. Hawu, mshana wami. Hayi, Useyinkinsela nakhuluma phela. hayi ngeke. Akasiyona. Hayi. Umuntu uyawendala bese lokhwini. Fuck khona uqobo omdala. Shit, khona umajazi. Umsosipana holiday ngathi satwe. Hayi ngeke sowudrayisa ngeke lokhiye lo. Hayi bazowiba uthole ngeke. Wazizi le ntwana le ithi kuyakhathaza nokushayela. Ayibo. Awe malume, le moto yakho ngizwile, duma le ukuthi wena reket. Yazi nawe mshana wami ibhanela phansi le mshana wami. Hey. Hamba kahle. Hey, ngicela ukukhathala hey. Uma ngale mthwalume phela angizange ngisalala ngoba hey angivalekisanga mshana wami. Hey. Uphetheni lapho malume? Ah, amakhayina asangiphathe ngisho ama-chips nje lawo. Awu, uphathe nazo ithumbu mshana wami. Hey. Sozala wena namhlanje abantu. Awuhlale phansi la ngikutshele ngale ndaba yala kule ndawo. Yawubeka lesi sikhwana. Malume, uthi benze njani la ungabalekisanga? Hey mshana wami, mawuhamba la kule ndawo uyavalelisa ngoba he Hayi malume, wathi kwenzakalani la endaweni? Angeke uzukhona. Baningi sihamba phezu kwabo mshana wami. Hayi. Ngenxa nje yokuvalelisa kuphela. Hayi kodwa mina malume ngingenze lelo phutha. Angiyongena leyo nto ukuthi mihambe endaweni ngingavalelisi. Hayi ngizoyenza nje iqiniso lokuvalelisa. Hayi mina ngithi angiqaphelise. Ngoba ungubani nje ngikhuluma nje kade simfihla izolo lo. Ungubani? Wahamba eyofuna umsebenzi. Kanti akavalelisanga. Khahleliyani ibhakede ungubani? Ah, bamngubani madoda. Amsekho kumanje nje sikhuluma. Ngikhumbula lo nenkomo. So nje uvalelise mshana wami. Hayi, ngiyachaza njalo. Yabonga malume ukungicijisa. Yikade kusile. Hey, ngifilo konya. Awuthi ngiphuze la. Hey, kusalele lo. Hey, lo mfana lo. Hey. Filo konya. Inisile sisebenza nomfana umabhizana. Ekalala lokhu mfana yabona umfana usefike wafa la. Bambulele le KZN. Hey, sasebenza mabhizori mfana. So malume. Yini le ngiyiphuzela mfana? Ngathi nokushisa shisa lento mshana. Yini nganifanele ngiyiphuzela? Malume lento zamavaka. Khuluma ngikuzwe mshana kwenze njani? Malume lezi ayisebenzisayo malume. Angazi Izinso lezo mshana. Awuthi ngimvuse nosikhotheni. Yabona mabhaka, yabona sikhotheni. Hey, thengule impulele. Hey, vuka mabhaka. Hey mfana iyashisa le dawo nkosi yami. Mdala yini manje mfuna? Yini manje le ningiphuzise yona mfana? Yini? Uthi umabhizi into yakho le. Lento iguqula nesisu mshana. Unginike iphepha ngiqale ngala toilet ngeke mshana. Iphepha lani manje malume? Iphepha lokuya toilet ngifuna ukutoilet. Malume khona ithishu ekhaya. Hayi bo ithishu ithishini. Siyaflasha malume manje. Ah nkosi yami lento le engasale malume nawe mawe ma. Hey. Ngiyathemba nalabafana baqalile umsebenzi umuntu umnini waqala etoilet. Hey bashana. Eqwaba. So malume. Namanje lokusila usebenza wedwa ukumava. Sebenza ngeke. Yini umava ngithatha kanjani? Wemava. Mava malume. Mava manje uvuka mfana. Hey malume angiboni. Kunini ukusila sebenza Angiboni sekusile malume yazi. Uyayilula wenza isilo. Thatha ithuluzi mava. Malume. Ah, mfethu. Awusangivusi mfethu. Ah, mfethu kulungile mfethu. Ah, kulungile mfethu. Ah, kulungile mfethu. Hayi. Asisebenze phela sithole ezinye izibambo. Hawu. Mafa. Malume. Hey mshana, kuyasebenzeka lapho. Hey, akufani kona malume, siyangilandela. Ya mfana, ngifuna ukushaya indawo la, ungifundise indawo, asithi ukulula ngala mfana. Oh, hayi kulungile malume, hayi. Sithi ukulula. Sebenza Ngizokutshengisa. Uthini? Uthini? Sebenza lapho. Sambe malume. Bona sisikulula mfana, Sambe malume, sisikulula. angikhuleka ngizokukhombisa zonke malume lezi ndawo malume. Hey. Eh malume, kwagcina nini kaMkhizi lapha ya? Hayi, asambeni siyophila khona. Bayangicasula laba abafethu. Yabo umabhala uthi uzokuphela iy'nkamu umabhala. Yabo iy'nkathi. Awu, lo gesi ofunda wahamba futhi. Baqaba. Woza la, woza, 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 woza. Hayibo, ngeke phela madoda. Hayi ba. Yabona njalo after 2 days manje ikhadi liyaphela. Angisazi ukuthi ngenze njani. Yabo leyo nto. Ngiyakuzwa. Nabona nje fanele sizame ukuthi sikhulume indaba yenu ngoba manje ngiyabona futhi lapha seniba u-3 manje. Yabo leyo nto. Waqala ngomava ngathuka. Manje usungivezela isikhonza esingaka manje into engangekhwantamu. Ufuna ngenze njani ngempela? Khululeka nje mastand, mastand nje ngiyakuthembisa mastand, siyihlanganisa le mali nje u-700, yes. Utakiwe. Weqwabe ngathi noba u-3 lapha endlini yakho, ufuna ukuthi usazonginikeza u-700. Awusophela. Hayi, ayikho into ozoyiphesha lana, u-700 kanjani? Ngiyayidabulisha le mali manje. Malume. Ngiyayidabulisha manje. Okanye ngizoke ngibize umjumba. Yabo lo umjumba nathi uzodila naye. Athi udila naye. Khululeka, la madoda vele ayenza isipani razi nje, ngisafuna ukuya ey'tolo mina. Ayikho inkinga. Qwabe. Ye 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 ye. Sukuma moyindoda, hlale phansi after madoda, unumbayindoda engithi kanti akula madoda, ngifuna ukubona amadoda. Mshanami. Sure again. Umastende la cabanga. Omancane, omancane. Sure skikini. Hola, hola, boy. Njayami. Hambani, yazi sibiziwe kuma-settings mfethu. No mfethu. Ngasikhathini njami. Anginayo ishow kwamanje mfethu. Ah, mina ngu-showcase mfethu. Ungithinte please bro. Awuhlale ku-stand by Please yini? man, mfethu man. Good right mfethu. Correct njami, please baba. Ngizwe, ngizwe. Mfethu man. Malume ubuthini? Yazi umastende mfethu ufuna ukukhuphula imali ngoba sekukhona uqaba omdala. Hayi baba. Hayi ke. Ya barelaxile nje mfethu, kodwa sobona ukuthi bazogcina.